Sanibonani bafowethu, lo nibingelelayo uSifiso kwaZulu endaweni yasemahlabathini sigodleni ngidabula kusobathi kusedlente. Sicela nje ukunethulela umsebenzi wethu omusha esiwubiza ngeyidlozi lapha eSharp oshuni wamantombazane ningamangali ukuthi awu lamahwanqa aseshalo oshuni lo hayi. Lokho sikwenze ngenhloso bafowethu sizama ukunikhumbuza ukuthi into enjengekhona noma into enjengesiphiwo isuke iyisipho somuntu. Siyacela nje bafowethu ukuthi ifake isandla lapho nisixhase nayo. Siyabingelela ke emakhaya konke la kufinyelela khona nombuyiso. Lo khulumayo phambi kwenja manje ujikelele wawakhumalo. Ekhaya le emahlabathini ke nami kodwa ke lapha kwaceza ngaphansi kokhulu kwaNdebele. Nje kuyinjabulo kakhulu ukuthi siphinde sihlangane namhlanje sinethulele nakho umsebenzi. Engicabanga ukuthi nizowuthokozela kakhulu ngoba ukusebenza kwethu sisebenza ngokuyikhanda nawo kuyimisela. Futhi siyacela ukuthi niphume kalo zonke no support lo msebenzi ngoba ngicabanga ukuthi ama-holiday niwadla kahle niwajabula kahle ngendlela efanelekile. Hayi ngokunjalo bafowethu nami ngigcizelele lapha ekuthini siyayicela kakhulu i-support yenu njengoba siwenza lo msebenzi vele siwenzele nina futhi sikulindele ukuthi ngoba khona lapho okungenzekanga kahle khona ngoba awukho umsindo osina uyibuka. Ngiyaseluleka nangelinye ilanga ukuthi hayi lapha bekumele siphume kanjalo ukuze kube into eniyifunayo ukuba senzelani. Cha, ngaphandle kokuchitha isikhathi bafowethu siyafisa ukuthi umuntu lapha akhona ajabule ngomsebenzi wethu. Siyabonga kakhulu bafowethu asiyelutho ngaphandle kwenu.
ngimthathe kanjani njengoba ngasilethwe limpala